Sanibonani emakhaya, sanibonani. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngokuthandaza. Le ndaba yokuthandaza ingithinta kakhulu ngoba into esikhule sitshelwa kakhulu ngayo. Kuke kuthiwe uma uthandaza izinto zakho zithola ukukhanya. Sithi noma sihamba siya kubona abantu laba abantu abasebenza ngayo impande, bona laba besintu. Bafike bakutshele ukuthi wobuye uthandaze ngoba akukho okudlula okungaphezu kwesimo sokuthandaza, akukho okungaphezu kwaNkulunkulu. Yebo-ke sike sithi mesithandaza kwesinye isikhathi sizithole sinengcindezi yokuthi uthandaza uze uzibuze ukuthi kanti ngibiza uNkulunkulu okhona nawe ongizwayo yini, ongizwelayo iy'nhlungu phezu kwesimo sami. Ngoba sike simbize size sikhathala, sithi mesimbiza sibone izinto zethu zingaguquki zingashintshi. Sithi mesimbiza simbize nangamagama amaningi size sibuyele kuyona incwadi engcwele lapho ebenyezwa khona kuthiwa uNkulunkulu o-Abraham, kuthiwa uNkulunkulu o-Moses, kuthiwa uNkulunkulu yena olokhuzane oDavide. Simbize ngawo lawo magama simthakazele, kepha lutho akaphenduli. Umuntu kuseze wahamba kwaze kwafika lapho kumbulwa khona ukuthi ngempela thina bantu abampisholo, thina bantu bebala leli, sasivele sinabo onkulunkulu esasibabiza, babebiza okhokho bethu. Njengaye nje owongamele konke, yena uMvelinqangi. UMvelinqangi wayebizwa okhokho bethu, kuyena uNkulunkulu owongamele konke okulo mhlaba, yena owafika kuqala, yena uNkulunkulu okhokho bethu, yena uNkulunkulu wamakhosi ethu, yena omkhulu kunakho konke, yena mnikazi wey'nsuku. Uye-ke uNkulunkulu loyo wayemenyeza okhokho bethu besesimweni somthandazo, bembize bazi ukuthi mebebize yena, babize yena ongaphezu kwako konke. Akahambi-ke yedwa, bakhona nabanye abakhona abangaphansi kwakhe njengabo omlenzemunye. Yena-ke umlenzemunye wayejwayele ukubizwa njengoNkulunkulu uma kumelene nezimpi, ngoba umlenzemunye akanalo uvalo, uwuNkulunkulu owayeme empini elwa izimpi azinqobe futhi. Nawe-ke ngiyaxwayisa ukuthi uma ubhekene nempi enkulu, wommemeza kuleso simo sakho ukuze akulwise, akumise kukona. Kube khona yena futhi uNkulunkulu lona oyimfudumalo, yena owayebekiwe ukuthi njengoba nje igama lisho ukuthi uwuma, uhambisana nesimo sokufudumala, uhambisana nesimo sentokomalo. Uyambiza-ke uma ufuna izinto zakho ukuthi uzithole leyo mfudumalo, lona okuyithole kuma uma ufuna ukuqondisa izinto zakho kanjalo. Kube khona yena uNomhoyi. Yena kuNomhoyi, yena uNkulunkulu lona owabekwa phezu kwesimo samanzi, wabekwa phezu kwesimo semfula, wabekwa phezu kwesimo samadamu, wabekwa phezu kwesimo sey'mpophoma, phezu kwesimo samalwandle. Uyena uNkulunkulu-ke lona ophezu kwako konke ongamele leso simo. Yena-ke sike simbize phezu kwesimo sokugezeka, sokuthola isigezo, sokuthola inhlambuluko, sokuthola ukuthi izinto zethu zikhanye zibe mhlophe. Mesizithola sisesimweni samanzi lapho sisuke sikhona siyohlambulula imimoya emibi, sithi-ke siyayishiya, siyayilahla, sizothola isigezo phezu kwesimo semfula lena, sicela amandla phezu kwayo imfula naphezu kwayo lezo zimo lezo zamanzi. Sicela amandla kuyena-ke uNomhoyi ukuthi akasivulele sithole uxhumano nokhokho bethu. Kuphinde kube khona yena uNomkhubulwane. Yena-ke uNomkhubulwane uNkulunkulu lona owayebekiwe phezu kwesimo semvelo. Uyena Nomkhubulwane olawulayo phezu kwesimo semvelo, phezu kwesimo sezilwane. Uyena uNkulunkulu esike simbize uma sibhekene nesimo esihlangana nemvelo, uma sicela kwimvelo, sicela amandla emvelo ukuthi asisebenzele, sicela ukusebenzisa izilwane ukuthi sizisebenzise. Uyena muntu ekumele sixhumane naye-ke kuleso simo, yena Nomkhubulwane. Kube khona yena uSodumo. uSodumo-ke yena inkosi, yena uNkulunkulu lona omele ukuduma, omele izimo zodumo. Njengawo wonke umuntu othanda udumo, kuyomele akhothame ngaphansi kwakhe, acele
ukuthi amsize ukuthi akwazi ukuduma emazweni abe indumandumane. Kube khona uSomandla. USomandla-ke yena lo uNkulunkulu wamandla, uma udinga amandla kulokho odlula kukona, udinga ukuqina idolo, uthandaze, ucele kuyena amandla, ngoba uyena owayebekiwe phezu kwesimo samandla ukongamela amandla. Ngithi-ke ngiyathemba ukuthi-ke lokhu kunisizile ukunicacisela nokuthi sicaciseleke njengabantu besintu, njengabantu abazama ukuxhumana nokhokho, njengabantu abazama ukubuyela ey'ndleleni zokhokho bethu, singaduki, sibize onkulunkulu esingabazi, sibe sinabo onkulunkulu bethu, sibe sinabo onkulunkulu okhokho bethu ababebamemeza, abakwaziyo ukuthi basheshe basondele ngisho besizwe, ekuyibona ababedalile ukuthi thina abantu abaleli ibala lethu siyokwazi ukubabiza basizwe. Ngithi-ke nani ngiyanigqugquzela ukuthi nibize bona, nibamemeze ezimweni zenu, nibone ukuthi alukhona ushintsho oluyoba khona phezu kwesimo. Umemeze uNkulunkulu omaziyo ukhokho wakho, umemeze uNkulunkulu nabo okhokho bakho abamaziyo, ukuze kwande ukukhanya kudedube ubumnyama emakhaya, ivuke imizi yokhokho bethu. Sithole ukuphila okusha, kuphile kuze kuphile izizukulwane, kwande ukukhanya emsamo, ukukhanya ekujuleni kwemsamo yasemakhaya ethu. Ngithi bayede emakhosini, makhosi amakhulu.